that we pray, because when you are in your matric mina enhle, I partnered with ibandla ngangisenkonzweni. Kwakunento eyayingafuni ukuthi ngiphase umatric, kwakunzima ngisho neyincwadi kubuye kube khona isikhathi la ngingafundi khona. When I try ukuthi ngifunde, ngangize ngilale esikoleni because ngangifuna ukuphasa, ngangithi angeke ngivume. Kwakunalento eyivimba, kungazathi nje kwangazathi ngibhodloza umkhathi, because kwangathi ngibhodloza iroof i-level ye-blockage. But into engangiyenza ngangithandaza and ngangispenda sonke isikhathi sami ngifunda iy'ncwadi zami. And 2, ngangahlali nawo wonke umuntu, ngangihlala ngiyedwa esikoleni ngifunda iy'ncwadi zami. Abantu engihlala nabo abantu basesontweni. Luckily isonto laliseduze nesikole, so ngangehla ngiye esontweni then bese ngiyabuya ngisesikole. Ngangatsheli muntu ukuthi ngihlalaphi, ngangihlala full time esikoleni. So what I want to say to you, Tanam, ukuthi please choose your friends wisely. And kulesi sikhathi, try to just humble yourself, listen to abazali, and yonke into esikutshela yenza, then uzobona you will flow. But over and above that, when ingane awazi thina siyazi njengabantu abadala, so we'll deal with it, we'll pray with you, and uzowuphasa umatric wakho with flying colors. We will push you. And uNkulunkulu esimkhonzayo lithi izwi unamandla. uNkulunkulu esimkhonzayo uyi-protector yethu, uyi-provider yethu, akazeli akalali. Ama-dreams la abheda ebusuku azothutha manje as we are gonna pray. Ake sivala amehlo. Baba, izwi lakho encwadini kaJohn chapter number 6 lithi wena uyisinkwa sokuphila, ozayo kuwe akasoze alamba, okholwa nguwe akasoze oma. With our empty stomach, God, we come before you. We bring your daughter, Baba wethu namandla, kulesi sikhathi. Sithi uNkulunkulu oyingcwele, be with her, protect her, open her eyes. Oh great God, defend her from whatsoever that could be an enemy attack against impilo yakhe. We speak your grace, we speak your love, we speak your anointing, we speak your inspiration. Sikhuluma amandla akho phezu kwempilo yakhe. Sithi Lord, be the inspiration over her life. Let it be, oh God, that everything that she does, your blessing comes upon her. Egameni namandla likaJesu. Enhle isho lamazwi emva kwami ithi ngegama likaJesu, I speak the protection of God over my life. I shall succeed. I shall make it. Let my mind, let the core of my being respond to the word of God that says, I am born of God and I have overcome the world. I am an overcomer. I shall succeed. Let the angels of God encamp around me. Let me succeed where others fail. Let the wisdom of God be upon me. Let me understand. Let me be able to put it on the black and white page. Let me be able to pass my subjects. Let me be wise in this beginning, during this time. I know that is the first term, but let me be given strength to apply myself to my studies, to excel, starting now. Oh great God, in the mighty name of Jesus, I call upon you. Let the Spirit of God enable me to be able to pray for myself, to pray for my family, to pray for my peers at school, to pray for the environment that I'm in. For you are God. You are my helper. You are my healer. You are my provider. You are my protector. Be thou with me
Help me rise above my situation. This is my period of distress. This is my message to you, O God. I know that you are the Lord who responds to my prayers. As your child, I call upon you in the name of Jesus. Help me, O God. Help me in my journey. In the mighty name of Jesus. Amen. Baba ngoba useshilo ngomlomo wakhe phinda uNkulunkulu kumqinisa okumenzela umusa. Touch her with your word. Let it be that your spirit and your power and your anointing works in her life. Let Almighty God, your wisdom cover her mind. Akwenzeke uNkulunkulu umvula amehlo angafani nabanye abafundi. Izinto azenzayo nezenzeke empilweni yakhe ayiqale zidlule kuwe. Let the funnel, let the membrane, which is the blood of Jesus, begin to protect her. Imikhuleko yethu ke uNkulunkulu, we pray that, oh God, as we have prayed for her, let her be covered in our prayers. Let it be, oh God, that our prayer protects her. Let our prayer walk with her. Let our prayer, Almighty God, be a wall that surrounds her. Izinto ey'shaya abanye ay'ngamshayi yena, izinto ezehlela abanye ay'ngehleli kuye. uNkulunkulu wethu unamandla, sikhuleka ukuthi abalulamisi nabalekeleli abamzungeze yonke indawo la angena khona angahambi yedwa. Iy'ngelosi zakhe ey'ngabalindi ezilwa zonke izimpi zethu ebusheni bethu ezisikhula aziqale zimzungeze. Akuzwakala abantu bethi siyakubona uhambe wedwa enhle, kunenkazimulo, kunefu lamandla elikuzungezile. Sikhuluma ukuphila phezu kwempilo yakho ukuthi uNkulunkulu akaqale a-encampe around you. Yonke into ejijelwa kuyo ayibhawunce ibuyele emuva. Yonke into ezizama ukwenziwa ngabantu nayizilo nangamandla kumnyama ayihluleke masifika kuwo. Sikhuluma inkazimulo kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. You shall succeed, my girl. You shall grow beyond. You shall do things that nobody in your family has ever done. You will go to places that nobody has ever gone in your family. Ngoba uNkulunkulu nawe, as you continue in this journey, uNkulunkulu makakuphe, makakwenzele umusa, akusize ubekezelela abantu abadala, ubathobele, ubahloniphe, ubezwe, ukuze indlela yakhe izoba lula. Vula amehlo. The shortcut to success is obedience. Uma uzolalela ukhokho, ulalela abazali bakho, uzofika manje, my sister, la uyakhona. Balalele, they know better. Nami njengoba ngilalela abantu abadala. Okay. Ngakho sithathe isikhathi eside. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. God bless you.